Select Africa TV angibingelele mbukeli kuzo zonke indawo la ubukele khona igama lami nguSinenhlahla uhlelo sisho khona sithi Inside My Story. Namhlanje sikhuluma ke nodadewethu uPhumelele ozosixoxela ngohamba lakhe usisike ubeshadile kwakuningi abhekene nakho. Kodwa ke mina angizoke bakithi ukuyixoxa yonke indaba sizobe sizwe ngayo. Kodwa ngaphambi kwalokho sicela uhlangabeze enkundleni zethu zokuxhumana sikhona yonke indawo Select Africa TV. Ungaphinde futhi ke ukhohle ungena lapha ya ku YouTube ulike usubscribe uphinde futhi ucomment. Ngiqinisekisile ke ukuthi ke sizokhuluma ke naye usisi uPhumelele. Sisiphumelele angubingelele ngwamukelo hlelo lethu la sisho khona sithi Inside My Story. Unohambo othe walhamba sicela ubingelele umbukeli ngasekhaya. Sanibonani babukeli, ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe ngakhetha uJesu ebusheni bami ngawa ngaphinde ngavuka. Ngikhule ngizalelwe endaweni yaseSikhothi. I-primary school yami level ngayenza eSikhothi ngase ngibuya ngizoqedelela ngapha eThekwini. Ngathola umsebenzi eGoli afterwards la ngathola khona umkhwenyana walobola sashada ngazala abantwana sakhumuzi khona wanaye waseSikhothi umkhwenyana sakhumuzi sahlala nabantwana. Then 2018 February badlula abantwana emhlabeni ngesimo esenzeka ke endlini ekhaya. Ake siqale mhlawumbe sise uPhumelele singakafiki nje uhambe lwakho la sesiqala khona abantwana sebehamba. Umkhayina wakho uhlanganephi naye ningakabi nabantwana luqale kanjani uhamba lwethu? Umkhwenyana sathola nakhona eGoli. Ngangisebenza eGarden Court eSentini. So sahlangana ke edrobheni sabonana sasagcina sesizwana ke sathandana ke ngalelo ndlela. Washo ukuthi ufuna ukulobola ufuna ngiyoba unkosikazi wakhe emva kweminyaka anyana embalo 2-3 years after wahamba ke wayokhokha ke ekhaya sashada. Nishade nikhethane ngokukholwa njengoba usindisiwe noma nayihlanganela nje naya ebandleni lawa ukhonza khona naye ngabe usindisiwe noma bekumuntu nje oyiphilelayo emhlabeni? No, bengasindisiwe yena but ubekhonza eZayoni mina ngisindisiwe. Oh, okay. Yes. Naqala ke nashada kwamnandi kanjani? Yebo kwamnandi sakhumuzi ngahappy nje. Ngingaswele lutho yonke into engenzela yona nabantwana up until kudlula abantwana ke. Yini edlulisa abantwana? Ngangilele nje silele nabantwana bengilala nabo ekamereni lami. Banombhedi wabo ama boys, twin sister ngilala naye embhedeni wami because be twins kuno first born he was 7. Laba bana 4 years wentombazane ngilala naye embhedeni. Mangiphapha it was 12:15 usha wardrobe wami. Mangibuka ke uthi si smoke sesigcwele endlini ngizama ukuvula ke ngiphuma isicapha ngiyothi ngekitchen ngithatha amanzi ngithatha amanzi ukuthi ibhakede ngicishe ukuze ngikwazi ukuthi ngikhiphe abantwana ngibase kwenye indlu because izindlu zazi ziningi. Ngithatha isikhiye ngivula ama window ukuthi kuphume ismoke ngibathathe one by one ngiyi1 babo seGoli. Oh, okay. Umkhwenyana behlala eGoli wena uhlala nengane nabantwana. Sebuya njalo mantheni ngibakhiphe ke one by one abantwana ngibase kwenye indlu. Mangibuya ngithatha ifoni ngifonele umuntu ozosinceda ukuthi angithathise abantwana sibaphuthumise eclinic. Then ngifonela ucousin wakhe athi okay ngiyeza 5 minutes ngizobe sengilapho vele umakhelwane. Mayefika angithatheke nabantwana sibaphuthumise eclinic because bayiseduzane. Masifike eclinic baba check ke bathola ukuthi abasekho ba inhale smoke. That's when bashona kanjalo abantwana. Ngenkathi ubabamba balele vele uyabakhipha ngaphandle ubabeka kwenye awunakile ukuthi mhlambe abasekho. Ngangaboni wena uxhileki yini lesimoke sesicinile? Ngaxhileka nami ngoba ngaze nga-admit esibhedlela after ukubangcwaba for whole month bezama ukungidraina le smoke. Mawucabanga yini yashisa iyenza ukuthi kusho nani bandaweni esemakhaya mhlawumbe kuno paraffin amakhandlela njalo kwenzakalani? Kwangikho lutho basiwe ifridge kuphelela li on. I didn't know kodwa ke ubaba wabo wathi bayehamba ngoba wayemuntu othanda ukuhamba abantu laba bamanga aba inyanga wathi mayehamba kwathiwa into zokuthakathi
ngathi phakathi wathunyelelwa kabantu angazi umakhelwane noma family kodwa nje kwakunobuthakathi phakathi. Okay, badlula abantwana ninayona into yokubangcwaba nahlanganisa kanjani isimo kuwe ke sasinjani ngaleso sikhathi? Into yokubangcwaba nganginayo nganginomasingcwabisane ngangudlala icebo lethu basupporta ke nomphakathi amakhansela even umasipala mayor yakhona le escort yasiprovide nga something imali yabo nesikole ke salomdala because wayesese primary school laba babesase crash ama-20 basupporta nje kakhulu sabazi ukubangcwaba ngendlela efanelekile. Emva kokuthi sebeshonile abantwana sekumele ke manje uqhubeke nempilo uqale kanjani? Wayishintsha indawo yokuhlala noma wahamba wohlala nomnyeni wakhe eGoli nobudlelwane benuke babanjani nomkhwenyana? Kwabanzima sis because umkhwenyana wahamba wabuyela eGoli ngasala ngedwa kulomuzi omkhulu ongakaya ngigonquza kunzima ngikhala every day wazi wathi ay usisi wami ngcono ke ngize ngala eThekwini ngiye for i-counseling because ngangiyidinga i-counseling ngangine depression ngingaphezulu kokwenza wangithatha ke for 3 months wangisa for counseling usisi wami uhlala khona la eMarine Hill ngasekhaya so ngaya for counseling kwaba ngcono because ngangakwazi ukuxoxa ngestory sengane zami ngangikhala nje mawukuthi ngibheka ingane engangabo ngivele ngikhale ngifikele ipicture yabo so kwaba ngconywana sengihambe for counseling ngabuyela emuva ke ekhaya ngahlala for whole year ngihlala ngedwa kanjalo kunzima kunjalo. Uhlelo wedwa bunjani ubudlelwane nomkhwenyana uyafika ekhaya zokucheka? Uyafika yes wayefika kodwa kungasafani nangesikhathi sekusakhona abantwana unalawo ma remarks ukuthi hey angisenayo ingane nokuza la ekhaya sekuyangibhora because angisakwazi ukuthi ngijabule nabantwana bami because wayebathanda abantwana bakhe Nkosi yami. Abuye eqisa inyanga ke ayi ngazi ngakhulumisana nomndeni wakhe ukuthi kunzima kumina ukuthi ngihlale ngedwa la mangiphuma kusemakhaya nanka amathuna mangichitha amanzi nabo abantwana bami ngiyababona nje kuyisilonda esingasoze saphela mangiphuma ngibona amabhayisikili abo ithuthu zabo mabedlala la egcekeni so ngcono ngathi ngashaya umoya so yathi ifamily izokhuluma ke naye umkhwenyana bahlala naye phansi bakhuluma naye bamtshela ukuthi umakoda kumthathe akathi ashintshe umoya ongcono ahlale ngalapha eGoli. Ngahamba ke ngayohlala naye ngaleso sikhathi bese qalile ke sechitha ke senomuntu asezwana naye oyifamily ingitshela ukuthi ngoba mina angisakwazi ukuthola abantwana kumele ngivume ukuthi umntwana umkhwenyana athuthe unkosikazi beqale ngokuthi angihambe ngibuyele esibhedlela la engangikade ngavala ama tubes angithi ngoba bengibathola ngeoperation bonke bo 3 then ngavala ama tubes so bathi angihambe ngowavula ngaye eBara because ngangibatholele eBara bathi eBara at my age ku risk ukuthi ngilokhu kuyingozi ukuthi ngivula ama tubes ngabuyela kubona ifamily ngabatshela ukuthi ay esibhedlela bathi ngeke ngikwazi ukuthi ngivula ama tubes ngezimo ezikanje bathi vuma ukuthi umkhwenyana uzothatha umuntu unkosikazi. Sisami ongakafiki lapho ngicela ukungibeke esithombeni uyahluleka ukuhlala ekhaya awukhophi uyahamba uyohlala nomkhwenyana eGoli niba nenkinga la umbamba khona ukuthi useni kuleso simo phezulu kwaleso simo sakho sobhlungu sokudlulelwa abantwana uthi na uzodistressa noma uzophumula uzoshayisa ngomoya kumnyeni wakho uzofica ukuthi usenobudlelwane nomunye wesifazane. Yebo. Ifika kanjani ke la sekutholakala khona sengena obomndeni ke manje mayelana nokuthola abantwana kwenzakaleni kubakususelephi noma into eyabika umkhwenyana ekhaya ukuthi abantwana siyabadinga kodwa umama manje uvalile noma ukuthi kwaba yinto nje yena enathi no ayikhulunywe nombani ngoba ngikholela ukuthi masishadile kuba yinto nje yabantu ababili wena nomneni wakho nokuhlela izinto. Yebo wayaqala kumina wakhuluma nami ukuthi njengoba ungasakwazi ukuthola abantwana ngicela ukuthatha umuntu unkosikazi ozokwazi ukuthi angitholele abantwana nganqaba mina ngathi inkolo yami ayivumi. Beside that akulona iphutha lami ukuthi abantwana bahamba emhlabeni ngibazalile ngabakhulisa uNkulunkulu wabathatha manje why uthi ufuna ungithathele umuntu unkosikazi wathi yena usiko lakubo luthi
kufanele kube khona ingane usemncane yena mayingaka. Then emva kwalokho waya ku family ke ifamily yangibizela meeting babe ngangicela futhi babe ngitshela ukuthi inkosikazi ke njengoba uyazi umthetho wala ekhaya ukuthi kunanabantu abanesithembu emndenini akuzobe ngaqali ngawe. Uma kuukuthi nje ungasakwazi ukuthola abantwana nisebancane abantwana yes badlule ngandlela abadlule ngayo kodwa usengabathola abanye abantwana ukuba awuzange usheshe uvale inzaba. So socela ukuthi wamukeleke ukuthi uMthokozi uzothola abanye abantwana uzothola unkosikazi uzomtholela abanye abantwana. Ngabatshela ngathi hayi mina ngeke ngikwazi ngicela ukumshiya athathe lo nkosikazi mina ngeke ngikwazi ukuthi ngihlale ngibe sesithenjini ngcono ngamane ngibuyele ekhaya. Yilapho ke ngabuya ke bathi hayi ngahamba ubuyele ekhaya. Ngabuya ke ngasuka eGoli ngabuya ngeza la eThekwini ngabuyela ekhaya. Okay. Mbukeli sikhuluma naye uSiso Siphumelelo. Sixoxela nje ngodaba lwakhe la ehlukumezeke khona emshadweni emva kokuthi ke abantu eshonelwe abantwana bakhe abathathu abenabo nomnyeni wakhe. Uyabuya ekhaya ngicabanga ukuthi ayikho into enzima njengokubuyela ekhaya. Ke kuthiwa mawushada ikakhulukazi thina amaZulu. Ke kuthiwa mawushada usuke usuyofela kulowo muzi. Usithathwa yonke into yakho uzokhishwa nangobhokisi njalo njalo. Uyoqala ke impilo entsha nakho kusiyahlehla uzoqala phansi ubuya wawuhamba unabantwana awusenabo ubunomnyene usubuyile uzoqala ekhaya ufica bani ekhaya impilo yabanjani. Okay mangibuye ekhaya kukhona umamncane dadwabo kama ilast bona kabuma uyena kuphela osesele uhlala nabantwana bakhe. Mangibuya ngibabikela udaba mamncane nobhuti wami omdala. Ngibuyile ngesimo esikanje. Hayi bathi bazobiza umalume ngoba lo daba lami lo serious kufanele kube khona umalume. Umfowabo kama. Bangibizeke afike the following day. Uthi hayi athi umalume uthi ubuyile emzini. Ubuyiswe yini thina la ekhaya sakukhipha. Awukwazi ukuthi uzobuya emzini uzothi mawushadile ubuye emzini. Umkhwenyana akasitshela ngalutho ngokubuya kwakho. Kufanele ngabe umkhwenyana ufonile nesenze appointment isihlangane njengomndeni uthunga uba njengoba usumndeni wakaZuma sakushadisa kaZuma. Kufanele mase kukhona inkinga enazo azi kuthina sihlale phansi ixoxe le ndaba nilungiswe la kufanele kulungiswe khona. Eyokubuya nje la ekhaya asivumi. Wathi kwayimanje mina ngiputha ngikuthathe ngikufake emotweni ngikubuyisele kwakho. Ngamchazela ke story in details ukuthi malume kuwena awazi ukuthi imbangela ukuthi ngize ngibuye isukaphi. Ngabatshela ke imbangela ukuthi ngeke ngize ngisakwazi ukuthi ngibuyele lapha ya. Wathi hayi nala ekhaya ngeke ukwazi ukuhlala. Bona ukuthi wenze njani. Ngaphuma ngayoqasha. Ngangasebenzi kunzima. Ngingakanayo ngisho imali yokurenta lapho kulomqasho. Asizwa abazalwane esasikade sikhonza nabo ngisa before ngihambe ngishada. Yes. Bangicontributela ke imali ukuthi ngirente kulo nyanga. Baloku bengirentela for couple of months until ngaze ngathola ke indlela ukuthi ngizame imali nami ngidayise ukudayisekayo ngikwazi ukuthi ngirentele. Ngaze ngathola umsebenzi ke umunye usisi wami ngithatha bangifaka emsebenzini kwaba ngcono ke impilo ngakwazi ukuthi ngiyimele. Sekwenzeke konke usukhalile because uhambo lwakho lubukeka lunenyembezi eziningi nala uthi ufika khona ekhaya kini uyabalekela unethemba lokuthi uzophila noma uzokwazi ukuthi uthola amandla ukuthi uqala phansi kodwa nasekhaya bakuqhelisa. Yini ongathi kukho konke ingimisile ngakwazi ukuphila omunye bezothi ngiphilela abantwana bami nabantwana bekho uzothi ngiphilela abazali bami nabazali bekho. Yini wena lekwa ekuthe angikwazi ukuma ngiphile ngaso zonke isikhathi. Ngizothi nje ukuthemba uNkulunkulu ngoba ngeke ngizifanise noShadrach noMeshach noAbednego owaphunyuka wasindisa emphandweni wengonyama. Nami ukube ifit wazini for uNkulunkulu kwakumele ngihambe kanye nalezi ingane. Shuthi uNkulunkulu wangisave for inhloso ukuthi ngikwazi ukuthi ngifakaze ngayo ukuthi ngidlulile entweni kanje. Abaningi ngeke ngahamba khona inkonzo besihamba nomunye umama umtshali.
kuthiwa ezamaqhawekazi anamandla, omama abahlukumezekile emshadweni nasempilweni. So-ke wangithatha-ke lo mama wangisa bengihamba nje ziba khona once after 2 months. Bengihamba lezo nkonzo ziba khona ngale ngasekhaya eMarinnhill kuMamdekazi. So ngafike ngasixoxa isitori sami. So nje wangi-encourage kakhulu. Uyena-ke nowangitholela nomsebenzi lo engange ngasebenza khona wabuka waphela-ke. Ukuthi nje sisi ngendlela osurvive ngakhona ngicela ukuthi utshele abanye abantu ngoba khona abantu omama abalimele abasabayo ukuphumela ngaphandle. Liyabo le story sakho sokwazi usiba encourage nabo ukuthi bakwazi ukuthi baphumele obala ukuthi nathi siyahlukumezeka ngoba siyahamba sihlele emshadweni emzini silimele usaba ukusho ukuthi ngilimele kanje. Uthi-ke into emhlasile ukuthemba uNkulunkulu. Hleze nawe embukeli ulapho ngasekhaya unayo leyo nkinga yokuthi ziyangikaka inkinga kodwa njengamanje ngilahle ithemba. Ngiyethemba ukuthi-ke udaba kasisi nawe uzoqhuqhumezela ukuthi noma sekwenzeke konke impilo ingekho lula kodwa bakhona abakwaziyo ukuphila izimo zinjani. Mhlambe-ke ukubuyela nje emuva dadewethu uphi umkhwenyana njengamanje? Umkhwenyana naye usadlula emhlabeni. Udlule ngonyaka odlule. Bangifonela nje bangitshele noma sasingasekho ndawonye ngokuthi bangazise nje ukuthi ubaba abantwana akasekho. Ngabe konke usamxolela kukho konke ukwenzekela? Yebo ngamxolela sisi ngoba kangangoba ngaya ngisho emngcwabeni ngayomngcwaba. Even uma singcwabisane babenganawo ukuthi bamngcwabe ngangisakhokha ngisamkhavile. Ngahamba ngayomlokhuza ngayomncwaba. Yini ekwenza ukuthi senihlukene esenomunye uqhubeke umncwabe noma uqhubeke ukhokhele umshwarensi ngoba ubachaza ukuthi impilo ibingekho lula nomsebenzi ubuye uphela? Ngangazi isimo sakubo nesimo sakhe somsebenzi ayewenza ngoba ngangawusisi bakhe abasebenzeki ngoba uyena wangifonela nje ngitshela ukuthi makasiyanda ushonile baba kaSiyanda and uyazi ukuthi thina siphilela ngokudayisa amagwinya. Akekho umuntu onoma singcwabisane la ekhaya noma nginawo nami ngikhabe mina ngedwa. So angazi noma usamkhavileni kwasho ukuthi ngangakamsuli. Ngathi naye bengakamsuli wathi manje nje beshonele eGoli ufunakala transport bathi bafuna kufunakala imali yokumtransport. Ngathi naye ngizozama ukuthi ngigibele ngithi organize ukuthi senza kanjani kodwa anginayo imali yokumtransport ngoba ngicabanga ukuthi kuyimali eseceleni. Ba contribute kumndeni-ke abanye ihlobo walandwa ke wabuya wazongcwatshwa kodwa nje wangcwatshwa ngoba singcwabisane engangimkhabe bona mina ngoba wayebeneficiary wami. Yes. Kunomuntu wesifazane, kunomuntu wesilisa, kunomuntu omncane omdala obhekene nesimo naye athi angiboni ukuthi sizodlula kanjani, athi njengamanje ngifisa ngisho ukuthatha impilo yakho angisayibona into engiyiphililayo. Imaphi amazwi ongadlulisela kuye? Ngingathi nje lo muntu khona umfundisi ubaba uSibiya uLinda Sibiya. Yes. Unokuthi it's not over until God says it's over. Nami ngayitshela lokho lawo manzi abahleze eclick engqondweni nami ukuthi akakapheli uNkulunkulu engakasho ukuthi sekuphelile. Ngisithatha ngesimo sami ngoba ukube kwakuphelile ngabe nami kwaphela ngami. Ngazama ukuyibulala wathi uNkulunkulu ngeke 3 times. Ngaphuza amaphilisi awu8 after sengcwabe ingane zami ngingedwa endlini ngakhiya iminyango ngaphuza amaphilisi awu8. Kanti ngenhlanhla kaNkulunkulu kuzofika omunye umakhelwane ayeza ukuthi ngidlala iRed ingoma yegospel usifiso ngcane uthi kulungile makuyintando yakho. Eza ukuthi ngikhona ngaphakathi uyabona kodwa uthi khiwe angqongqoza athola ukuthi angivuli. Angidla manje amaphilisi ngiyayibhonqa angikwazi ukusukuma ngiyothatha amanzi ngiphuza amanzi aza kuphahlaza iwindi angene ngewindi ngisekamereni lami abuza ukwenze njani ahamba avula usicaphe ekitchen angithathela amanzi avula amawindi ngishaya umoya athathe ahamba ubiza imoto kamakhelwane umunye unemoto bangithathe bangiphuthumise esibhedlela
Okwesibili ngaphinda ngazama futhi ukuyibulala sekudlule 2 months or 3 months ngizame ngamaphilisi lawo ngahlanganisa yonke into yokuclean ekhona la endlini domestos jig wasani ngishusha ibush ngakuphuza nako still wathi uNkulunkulu angikakudingi. Okwesithathu ngathi ngizama ukuyihenga yeke hayi wavela wafika umuntu ngisengigaxile intambo lapha phezulu eplangweni bangihambisa for i-counseling usisi wami ngakhanselisha even enkonzweni ngakhanselisha kathi ungayibulali yabo njengoba wasinda kade kuhamba ingane kuba uNkulunkulu wayekudinga wawuzohamba kanye nabantwana bakho wathi ukusave impilo yakho uyisavela for i-purpose musabe ukufuna ukuthatha impilo yakho ngesimanga sokuthi uthi ayikho into oyiphilela emhlabeni yena uyazi ukuthi ukubekeleni emhlabeni njengoba akusendisa. Yena uyazi ukuthi ukubekelene emhlabeni njengoba yena akusindisa namanje sisi usaphila namanje dadewethu umuhle ifiso zakho ke njengamanje ukuthi ke sekudlulile konke yebo khona ukukhohliwe uhlezi ukukhumbula mihla namalanga kodwa ukusuka manje ke uyaphambili yini uyihlelile ngempilo yakho yini le uthi mawuthandaza ukuthi ngiyifisa ukuze ngiqhubeke phela ngephilo. Okokuqala nje sisi wami ngathi ngifisa ukuba nendawo yami yokuhlala engithi ikhaya lami ngibe ngithole umsebenzi ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyiphilise ilezo zinto nje zo2 ukuthi ngibe nendawo yokuhlala straight ngoba njengamanje ngihlala ema-shelter ngihambe ngihlala ema-shelter e-shelter uhlala ngemali mongasebenzi awukwazi ukukhokha e-shelter end up ulala emgwaqeni nokuthi manganayo imali yokulala e-shelter ngiyolala eminyango emgwaqeni ngamhlanga uzamekile ke ngaphanta ukuthi ngithole leyo masente ukuthi ngiyokhokha e-shelter ngilale ngikwazi ukuthi ngiyolala e-shelter nje mangathola umsebenzi ngithole nendawo yokuhlala khona ukuthi engithi indawo yami yebo sisi. Udadewethu ke uyena ke odlule Nkosi yami einkingeni naseyinhlungweni obuyisimanga akekho ke owesifazane okacabanga ukuthi ngempela ngosuku olodwa engahanjelwa abantwana bakhe abathathu. Uhamba ke udadewethu alihambile semba ukuthi ke nawe mbukeli kukhona okufundile nanokuthi ke lesimo mhlambe nawe ubona ukuthi sinzima ubhekene naso mhlambe ke uyakufila ukuthi esami singcono ukunalesi asisho ukuthi bonke asisho ukuthi khona ubhlungu obungcono khona ubhlungu obungengcono kodwa uyayibuka nje nezimo ukuthi Nkosi yami lokho nami engikhala ngakho hlezi uNkulunkulu uzongisiza kukho. Dadewethu asibonge kakhulu ngesikhathi uthe wasipha sona namhlanje ohlelweni Inside My Story. Ngiyabonga. Makukhona ke ofisa ukuxhumana nawe mhlambe engakuthola kanjani dadewethu? Njengamanje angabi nayo ifoni okuyiyona eyami eqondene nami. Ifoni ngaphuca isikhwama amaphara la ePoint wahamba konke nefoni. Njengamanje ngakabi nawo amandla okuthola enye ifoni. Hayi ngicabanga ukuthi ke siyozendla indlela yokuthi ke utholakale. Asibonge ke dadewethu uNkulunkulu akubusise uNkulunkulu akukhanisele okuhle nomusa kuhleze kunawe njalo. Uyena ke udadewethu ke kade sikhuluma naye ohlelweni Inside My Story. Ungakhohlanga ukusilandela inkundleni zokuxhumana sikhona yonke indawo ku Select Africa TV. Ungene ku YouTube ulike usubscribe uphinde futhi ucomment. Mina ngingusinenhlahla le Inside My Story ku Select Africa TV. Siyabonga.